Sanibonani balaleli emakhaya, ezihamba phambili namhlanje sekutholakale umfana omncane obulewe ngesihluku kwelinye lamahlathi amakhulu emakhaya. Amaphoyisa asaphenya ngalolu daba ngoba abakatholakali abantu abenze lento. Siyabonga. Futhi uqhamuka sona sonke isikhathi esingaka ngikubheka mina nginenkinga ithini vele ngawe mfethu. Cha wena ace mfethu yazi mfethu bekusanenkinga wena mfethu lapha mfethu bekusanomsebenzi ekhaya manje mfethu bekudinga sidami ngibe khona ngala emakhaya mfethu ayikho lona. Sona sonke lesikhathi mfethu indaba ungafonanga mfethu yazi kodwa adlule lapho mfethu. Mfethu sengivele ngadala enye inombolo ngihamba nomuntu out. Sengivele ngabulala umjini. Hayi bo. Ngiyakutshela mfethu. Yabo manje sobe sesi angazi sesisemasimbeni straight. Bala umuntu mfethu. Uqinisile bese ungangiqambeli amanga usandibulela umuntu bafethu. Yazi lento leyo ngayenza mfethu indaba kodwa ngizange ngiyitshele mfethu ukuthi ngiyayenza ngakho ngempela la emakhaya mfethu. Mfethu uphi umali uyavele mfethu. Manje esifethu ungambuza kanjani indaba amalo ngoba phela yazi imali yami mina ngamshiya khona ngalo. Hawu mfethu umali uyawaduka ngalesa sikhathi ekuduweni nawe nje mfethu. Vele ithini madoda? Hayi bo. Yakuhamba nawe nje. Kodwa yeka esigaba yami mfethu. Ngiyacabanga ukuthi khona into engikubuyele nayo ngalade ngekho nengasisize endabeni yamezwe. Akhululeka bafowethu. Hayi bo. Ngenzeka isisize. Kanjani bra wami? Hayi bo. Wes, ufuna ngidubule manje. Yangizazi mina lezi zinto mfethu. Mi. Lisa, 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 lisa la. Hayi bo mfethu. Thatha sikhona umuntu abangakutsheli lona mfethu. Si. Yabo lo mshana sambulala mfethu. Mfethu. Umshana kameja. Bese ungayesho lo shuthi phela kuyimanje kumele abaleke phela emakhaya. Kokho phela. La uyabazi ukuthi umeje kusakadlala umeje baba. Hayi bona nje isolution mfethu. Kodwa yazini mfethu, mina vele bejoyile ngasisize kwami, kodwa mina sifune sithole esinye kwami, manje yabona basisodwa mfethu. Uzokubamba uwedwa. Thatha ishwe nayo mfethu yabo. Hayi mfethu, hayi Injalo ke le ndaba. Yabo. Hayi ngiyakuzwa esimngane nami yazini nami sengiphuma lapha phawune ngiphume ngawo ngoba manje yabo ngathi bese bengingazi nami ukuthi vele ngisenkingeni yabo into le Correct, bangazi no. baqhamukele kimi. Sizogqumana la naye mfethu. Mfethu hayi ngaphandle. Yeah. Yeah, Kumbi fire. khumbukela zika. Singanawo. Awuzwele. Ngaba K. Hlakaza hlase bashisa. Kaba. Wonke amalanga kuluva. Kukho ukuphumula baba. Mfethu. Awuze la manje ngokuphazima kweso. Ehhe, le galini yami endlini. Sure mfethu, sheshe mfethu. Correct mfethu. Sure. Umaphikelela basotholakala emazweni eyi. Ujuba yena wayenza mfoni yami eyi wamfana wami madoda. Yebo. Hayi bo, uyini le eshutha le? Hayi bo, labantu bakugijima. Ah, man. Bathola labo bastard. Fuck. Oh, maphikelele, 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 maphikelele. Your call has been forwarded to an automatic voice message. Aphikelele. Thola lo myalezo ndoda, ngicela uphuthume kumina uze la ngokushesha. Khona into ephuthumayo kumele silungise. Ngicabanga sengibatholile abantu abaphikelele izintwana yami kulesithathu. Ndoda, sinyaze ngokushesha. Zane 98. Sendo. Yebo. Ngizokuthola kwami lapho. Webhuti awusho yini lekudlayo? Ashiwe izitsha. Cha ngibona Sekuphekiwe. etshalweni. Akhiwe amanzi. Ungashela izitsha, ukha amanzi upheke lapho. Iyona into ekufanele le engabe uyayenza. Hhayi uzongibuza la ngibuza ngisanganela. Futhi hamba la. Ah, nalezi zinto inoshukela omningi ngathi ngizopholisa ikhanda. Eyi. Sizobuya ngo-12 ebusuku usudakiwe. Leni nonamba enesitolo manje. Hayi ngishaya vele manje. Nazi ingane ezingangihloniphi bona, kodwa le ikhaphu uzithwale. Hayi bo, noma kuthiwa abantu bayafana, oluhle phela lo. Bo. Kuyena phela lo. Njani phela? Hayi, ngabingelela phela. Njani Ace? Right, wena njani? Kuyaphileka usaziwe uyayivalela yini? Hayi we mfethu, ngikhona mfethu wena ungasazi ubuye nini vele. Uyazi nginento engangiyicelile la before ukuthi uhambe. I think uyayikhumbula nawe. Ngikhumbula kahle ukuthi ngisemuntu. Kodwa kunama-terms and conditions. Hayi, noma yini le mfethu, kodwa mina ngithole yona. Kodwa kuyomele sifihle. Angikakabi ready nawe uyamazi umejo ukuthi unjani. Ngiyakuzwa mfethu. Khona la kumele ngiphuthume khona mfethu ngiyakubona. Yophelela kuwe awusena Hello. Eh maphikelela insizwa yakithi. Lalela ndoda. Nomsebenzi engifuna ukungenzela wona. Azi nakwenza. Umsebenzi kanjani lo kabi yami? Ngizokutshela uma sengikubona. Ayikho inkinga kabi yami. Nazo ngisendele location.